Alright, mhlawumbe ke ukukhumbuza nokwazisa ukuthi sihleli kephi sila endaweni ebizwa ngokuthi iBraai House la unumber 98 Boulevard Road la eGlenwood la sitholakala khona la sihleli khona as we speak njengamanje. Kule ndawo ke uyakwazi ukuthi njalo ngomsombuluko ufike uzodla uyitike ngento ibuffet eat as much as you can ngo-140 kuphela nje. Njalo ngemsombuluko mawufika nje la ekhaya ngemsombuluko gaxa ibhande lakho 140 wakho uyitika ngokudla. Fikela uthanda khona nathi ke usola sikhona la seyimayela nje ngomsombuluko sidlala joinani ke bake sizodlala number 98 Boulevard Road la eGlenwood la sola la khona sanibona. Alright, nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameve la sezantsi ifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. iBlaqlife TV igama lohlelo izimpande ezama Africa elami uKings Chaka Luqa isibongo. Siyabingelela once again sizokhuluma nawe ke ngeudaba lwethu oluthinta abalashwa ngabalaphi bendabuko ngesintu. Sizozwa inkinga nezingqinamba nabathi ba happy ngakho nabafuna ukusizwa yonke le nto leyo. Kodwa ke asingagijimi kakhulu. Ukhona osihambele namhlanje sokhuluma naye. Asibingelele mama. Sanibonani. Niyaphila kodwa? Hayi, ngizosho njalo ukuthi siyaphila. Wathi nizosho njalo kanti ufuna ngabe uthini? Kufuze ngabe ngithi nje hayi siyaphila. Alright, asikelo dabeni ngoba siyazi ukuthi zonke izinto esixoxa la ekhaya suke ifike nabantu bethi sichaka neBlaqlife nazo inkinga zethu esibhekene nazo. Sesifuna ukwazi ukuthi uma uze ngani namhlanje. Ayi olwabo udaba lunzima kakhulu. Sakhula ekhaya sabantu abahluphekayo kakhulu. Okay. Ngithe sengikhula sengiba mdala hayi cha ngase ngibone ukuthi hayi sengikhathele lempilo yokuhlupheka. Hayi ke sabafazi ke siyaxoxa. Hayi silayelane ukuthi hayi ngathi ngapha koMozambique khona into ezitholakala ezikhala kahle. Yeah. Hayi sase sibabela khona ke ngangihamba nomunye umakhelwane wami kahle mina ngusomabhizinisi nje owaziwayo futhi odumile. Endaweni yangasekhaya. Yeah. So masisuka lana vele sasuka sithi siyothwala. Nihamba ngabantu besifazana nawe? Sihamba nje sabantu besifazana. Bafabazi. Okay. Kuthiwa sifasazi. Yeah. Basifika lapha na sifike sikhethiswe ke izinto esikhethiswa zona. Hayi mina ngase ngikhethe kwami ke nami ke ama boys. Okay. Abafana abafishane ngolimo olujwayelekile. Ngenkathi ngithola ngama boys cha ayayifaka imali. Okay. Ayayifaka imali ama boys inkinga yawo ama boys ukuthi adla fomuka adla silazi. Yonke into enembobo ekhaya ayayigibela. Konke nje. Ubaba, umama, ingane, nje ingane mayisithombile ilinde ukuthi ithombe. Kodwa imali yona ayayifaka. Ama boys kawanakho ukuthi hayi kule yandlule yana kuvulwa cha. Ngoba ama boys ayangena. Kungena nje ngena noma ikuphi noma ungeke uzuwaboneke wena. Kuhlekwa noma kufika kodwa ke nani niyayizwa nawe uyayihlekela nje obulapha ekhaya uyayizwa le nto le. Mana ke ma njengoba uthi nahamba nonke nawe bawumama nahlahlana nabo. Engqondweni yakho kwangaringini ukuthi le nto ngasigcina sethinta umndeni wakho noma awukwazi utshelwe phambili? Kahle ngatshelwa phambili ukuthi idla imbobo but kwathiwa igcina kimina. Wawusudelile? Ngase ngithi hayi noma sengingadliwa kulungile. Hawu. Ngoba hayi ukuhlupheka. Ngase ngikhathele ukuhlupheka. Okay. Ukuhlupheka nje into engakade ngingasayifuni. Yeah. Ngitheke mase ngibuya nawo ke ngathola ukuthi hayibo wonke umuntu ngoba mangaba ulalwa ama boys uvuka ekseni ukhathele. Uzoqala uqaqeka mhlombe emini ngabo 12. Yeah. Uqala nje uqaqeka emini ngabo 12. Yeah. Uvuka nje ukhathele. Manje ngase nginotice ukuthi hayibo wonke umuntu la ekhaya uvuka ekhala isifo esifanayo nesami. Yeah. Ngathi mase ngibuyela futhi ngoba ngaphindela khona ngiyobuza kwathi hayi adla yonke into. Hayi ke base bengicebisa ukuthi ongcono angiwasuse ekhaya. Ngase ngiwaqashela iflat edolobheni la ngasekhaya. Yeah. Lapho engangivele ngenze khona isiphihli samaphathi. Ngibize yonke into. Ngithi yonke into mina ngithenga utshwala, ngithenge ukudla, ngiqasha ihotela. Ngenhloso ukuthi ufuna? Ngenhloso ukuthi ngifuna ukuthi baneliseke la ekhaya. Okay. Hayi
kuhambe sengiyabona manje ukuthi hayi sebeyayikhethela onkabi lapho. Ikhona into enhle ngama-boys. Yabo ama-boys mangaba ukuthi njengoba sosomabhizinisi nje siyashayana. Siyabulalana kuningi okwenzakalayo. Ayangitshela. Oh uyafikeleka uninkinga afika ngitshela nje athi uyazini webaba. Wemama. Usibani kade ekhuluma ngawo. Yo. Ungabusahamba ngapha ngoba sebehlomile kuleli cala ngala. Ngivele ngiphume ngala. Bangibiza ngophunyuka bemphethe. Inkinga shuthi lana nje la ekuthenini. Inkinga manje bayayikhethela ke manje. Angithi ngineyingane zamantombazane. Oh yeah. Zikhulile manje. Ziyadla. Abaseneli nayi lento engibenzela yona sebefuna nje ubona ukuthi ene bashaye kwasana ukukhona la ekhaya. Ngisho ngathi uvakashile wena ekhaya kwami. Uzofuka uthole nawe. Baye bathina abantu kuwena laba soke mhlawumbe behlangabezana lesimo mhlawumbe isihlobo esivakashile sayithola sasilaleka ngaleyo ndlela sike kuye bathini kuwena ababoni but into abayinothisayo nje ukuthi mabeze lapha ekhaya bayakhathala makushanje lezi khathi zabo 12 vele sekufuneka umuntu useyaqala ke manje uyaqaqeka ke uyabona nami bese ngiyabona ukuthi kusaqhubeka le yanto yokuthi vele laba kushuthi basadla nje yonke into nje efikayo la ekhaya bayayidla. Sure. Manje awungenze manje besemqondweni owodwa nawo ngoba ngifuna ukuthi nababukeli bethu emakhaya bethu baqambe bayabuza kwi-comment section kodwa sengabuza phambili ukuthi ngesikhathi uya laphana engqondweni yakho ke kuye ukuthi nanihlohlele nabo umama nanihamba nabo kwakuringana engqondweni yakho yini eyayisengqondweni yakho nje isikhathi uqala nje yonke lento imali akwazi ucabange ubungozi ongaba khona ubungozi yazi uma usuhlupheke kakhulu ubungozi ucabanga late ucabanga kahle ubungozi usufikile ebungozini ngenxa yenhlupheko ngase ngikhathele mina ukuphila le mpilo abantu bengitshela ukuthi hayi kuyaphileka ngapha hayi mase ngithi manje inkinga mase ngithi cha ke sengikhathele ngoba owesithathu lo nyaka bekhona kwabona abasafuni manje ke ma kulezi inkinga onazo usuke wazamani wenzakalani uma uzama uyakhuluma nalabo bekuyise lapho ikhona indlela nisizana ngayo hayi ayikho ngoba akukho esengingasakuzamile ngoba sengibuya khona lapho engabalanda khona ukuthi cha sengicela ukubabuyisa manje hayi kuthiwa ayikho indlela yokuthi mababuye ngoba yibona manje asebeyikhethela ukuthi cha abasafuni ukubuya. Manje uyayibona usizakala along the way noma mhlambe angiyiboni ngisizakala bengicela nje ukuthi mhlawumbe makhona ongangisiza ngoba ngisaqhubeka phela ngisalifuna usizo. Right, ngiyathemba ukuthi niyamuza uma ekhala ngesithwalo sakhe yena ke sakhe isithwalo ukuthi samsana nabafana abancane ama-boys ngokolimo olujwayelekile uthi ke sebedla silaza badle fumuko kusho ukuthi baqoba bayavungula ekhaya ubaba umama ingane umzala usikhwezi ovakashile phezu kwakhe manje ufuna ke into yokuthi ke manje asizakale ngoba uyabona ukuthi cha ayisengangani eminyaka ayisavuma mhlambe ke make sibeke ababukeli bethu emakhaya mhlambe umunye uyayibuza ephendula uma ukhuluma ama-boys mina nje angeke ngichazele ama-boys ukuthi leyo ngoba ngaze isebenzele into enjani ama-boys ibonwa yingane bona abantu isebenza kanjani umsebenzisa kanjani uma ufuna ukuyithuma ama-boys abantu abafishane mina ngiyakwazi ukubabona kuyilwane nje ezikhandiwe ezimfishane amadoda kwami ngoba mina ngumuntu wesifazane so uma ngabe kahle ama-boys angiwathumi angisho ukuthi hambani nokwenza ukuthi cha wona nje mayilalile mayethole nje lelo cansi abalifunayo sase kusenje ukuthi imali ikhona akusakuqhamuka kuwena instruction cha ama-instructions angibanikeza ama-instructions the only thing abayenza ukuthi makukhona into uzunge engilentezelwe lona bayangitshela-ke ukuthi okay usibani bani bakwenzela uzungu bazokubulala namhlanje ungabusaya ngala yiya ngapha sibenze njani nalapho ma usola awukazona ufike esigabeni sokuthi usolo ukuthi khona abantu abakuzingelayo bese uyawathuma uthi aye kuyena cha akufiki ngisho ukufika lapho ngoba futhi bayangibuza ukuthi mase bengitshele bayangibuza ukuthi sibenze njani sidile nabo yini kube kumina ukuthi hayi cha bayekeni bafana ngoba ngathi hayi velane ningene phansi kwemoto bangibuza unesho ukuthi sibayeke ngithi mina hayi bayekeni
igoqe mawami elakho lokugcina mhlawumbe ufuna ukulishare nabantu emakhaya ngohambo lwakho nje usulibonile kulento. Ukuthwala kuyinto enzima kakhulu futhi mina ngisakuthandi ngoba njengoba ngisho ukuthi manje sebeyayicelela nginengane zamantombazane angeke zithole ngeke zizigane because of manje ucansa zisalithandi futhi azikho interested nakubantu besilisa. Angithi uyabona ukuthi manje seyimosha imbewu yami so umuntu nje ongathi ufuna ukuthwala emna sengathi hayi mhlawumbi akakayenzisisi i-research ngaphambi kokuthi ngoba mina nginakho ukuyitshela ukuthi hayi mhlambe angenzanga kahle i-research ngenxa yokuthi ngase ngilambile zange ngibe sakunako kunye ngabona nje mina masaka imali engena day 1 ngabona ukuthi hayi ziyasha. Hayi asibonge mama ngokudaba lwakho. Hayi nami ngithi angibonge kakhulu. Mawukuthi ke usizwa umuntu ofuna ukudlala oyinyanga ofuna ukudlala ungadlaleli ngapha ngoba sidlala ngeimpilo zabantu kodwa sisiza abantu ukuthi bakwazi ukusuka einkingeni abasobebhekene nazo la kwiBlaqlife TV impande ezama African isuleke udaba lama elibeka njengoba lunjalo asiqhubeke sicommente silike subscribe ichannel yethu iBlaqlife TV impande zama Africa siqhubeke siphambili otherwise thina sihleli la enumber 98 Bulwer Road kuGlenwood la khona okuthiwa iSepray House noma kanjani ke mawufika njalo on Monday la ekhaya uthola ibuffet yakho eat as much as you can 140 nje kuphela noma kanjani ke nathi uzohlangana nathi la sidla otherwise kama lami King Sicaka nisale kahle.